namhlanje bengihlelile ngempela ukuthi ngizoba live. Yabo namhlanje bengihleli kodwa manje ngiyabona ukuthi hayi angingakaceli ngisho uCapitec ngoba nginayo i-account nginawo uCapitec. Nginawo mina uCapitec ukuthi happy birthday 1.5 kala 500 qwa. Manje angingakasho lutho. Gijimani uzani la. Yini le ngizwayo man. Nenzani lapha? And all of this traffic idala ukuthi abantu babuka mina cabanga. Usibara ufikele ngidakwa amandla kazohamba. Ngempela ungasafoni. Bengabasaya. Idla nasesontweni ngicabanga. Kanye ngithunjizwa esontweni ethi. Get riba. Shothi mina kahle. Wena lokho njani? Ngimuhle. Lento iyafuna ngathi ungayithithivethu uyabona ulibo. To Sign Live Chain. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi celebrity stories and namhlanje sikhuluma ke ngoSindi Ntombela. Wow, guys. Namhlanje guys ke ubegubha ke usuku lwakhe ke lokuzalwa. Ke ama message lokho engenile abantu bethi happy birthday ke Mama Zuma, happy birthday Sindi Ntombela, happy birthday, happy birthday. Naye waseyaposta ke bakithi wathi hayibo. Ngilokho ngilindile phela ukuthi niyaposta niyasho ukuthi cha phela sicela uCapitec yabo. Silozo sipost imali lo sithi gqwambi okuyimali yokuthi phela Ntombi hamba othenga ikheke noma yini ke oyithandayo bakithi yokusuku lakho ke lokuzalwa. Guys, abanye lapha ku TikTok bebesho bepost ama video akhe bethi hey lo sisingathi ubuyakhohle nokuthi uyicelebrity mase ekhuluma nje uyakhohle nje ukuthi kahle hle uyi role model esibukela kuyena. And so guys yaba kithi sifuna ukusho nje ke sithi happy birthday ke Mantombela kamahlobo kababa ke umsholozi bakithi. Nobaba umsholozi ke naye hayi akasalanga ke impela uthe nje namhlanje uyaposta i-message ke emnandi to the beautiful queen uSindi ke Ntombela wathi to my beautiful wife happy birthday Sithandwa. Wesefaka ke emoji ka love wathi today I celebrate the most special person in my life, you. Thank you for the gift of being your husband. I'm truly grateful for every moment we share and I look forward to a lifetime more. May your day be as beautiful, radiant and unforgettable as you are. I love you deeply. Happy birthday my queen. Wesefaka ikhekhe wathi nje equally yoked. Ayike guys namhlanje impela cha kusho ukuthi ke uma Ntombela uyolala elidlila ikhekhe. Ezinye indaba ke guys noma ke zingakaphumi kahle hle kodwa khona ke uma Ntombela siyaqala ke uyayiposta ukuthi ke they are expecting an additional member to their family. And ke guys ke uke waposta lezi insuku isithombe sakhe kade buya phesheya. Akusiyi baby shower. I'm not so sure if a baby shower or bewinto yabo nje bobabili. I'm not so sure, but nazi itulo netafula cha ngicabanga kuyi baby shower. Beyi baby shower leya. So guys upostile uSindi Ntombela isithombe sakhe ke ebonakala ukuthi ngempela she is expecting nobaba uZuma ke naye eqhubha ke inqola yengane kunamabhelunde ke laphana agcwele akhomba ukuthi umntwana usendleleni and umntwana kungenza ukuthi intombazana ngoba naka amabhelunde ke a pink okusho ukuthi ke they are expecting a girl. So we are so happy guys, siyabajabulela bakithi nalengane nje yade hleze kusho lapha ku social media kuthiwa yey yazi yabusiseka ke ingane uma waye uvutha umlilo nayo lapha yana ke mangabe se worship ke guys. Siyamthanda kakhulu lo sisi bakithi uyisibusiso kakhulu in our generation indlela ke adumisa ngayo wholeheartedly. Yabona makuthiwa wholeheartedly ngathi kwakusekhulunywa ngaye guys I definition ka Sindi Ntombela. Na uyaposte kancane athi hayi bonanti ikhala lami linjani yabo. So besivele sibona ukuthi indlela yasegqoka ngayo futhi iyasho ukuthi hey hayi uyabhaka usisi lapha ngaphakathi bakithi siyababongela. We are so happy for them and we wish them all the best as the family. So guys fakani imali bakithi nenzani lapho kanti mangabe ningayifaki imali fakani imali umama ahambe ke ayothenga ke izinto ke ayikraveayo
ngizofaka phela nami. That brings us to the end of this video. Do leave your comment and share with us ukuthi iliphi iculo likaSindi Ntombela olithandayo. Cha nje mina ngisayichandela uLet Your Living Water. Yabo, kodwa likhona leli linye the latest ethi Ngwele. Yeah, I love that song. I love it so much. But nje I love uSindi Ntombela ke nje yena ke ephelele. That brings us to the end of this video, guys. Let's celebrate with Uma Ntombela on the comment section. Bye. Back to Sign Live.